Molweni ake nginibingelele kuzona zonke izinkalo. Igama lami nguVusi bafowethu. Sekuyo leyo ndaba. Bafowethu siphethe enye insizwa ke namhlanje lana entshantsha nayo ezofisa ukuthi ishare nathi izitori zasejele. Siyacela bafowethu siyamukele, siyilalele, siyijaje la siyijaja khona, siphinde futhi siyibonise ngoba inhloso enkulu ukuthi uma ngabe siletha abantu la ngaphambili bakwazi ukuthi ke banifundise ngejele, benifundise nje nangempilo bafowethu ngoba siyazi ukuthi icala limvula ingubo lingene. Bafowethu siyocela ukuthi sikubingelele bese uchazela abantu ukuthi ubani, wakwabani, usukaphi, bese nje uhlala odabeni mfowethu ubachazele nje ngestory sakho. Bhuti uright? Hawu ngiright kakhulu bhuti. Yeah mfowethu, hayi ithuba lingelakho mfowethu, ungaxoxa ke nje nabantu batshela ukuthi ubani wakabani. Ngibonga ithuba kumhleli walolu umphathi walolu hlelo. Lo ukhulumayo uBonkosi uXolani wakaMthethwa osuka phansi empangeni endaweni yaseNtseleni. Ngizoqala ngokubingelela umuntu okhona nazo zonke indawo la kufinyelela khona lolu hlelo. Ukusho ukuthi uXolani ke ekhuleni kwakhe ukhule endaweni yaseNtseleni ngaphansi kwesigodi umkhoma la bengihlala khona ekhaya kwagogo wami la ngikhule khona ekhaya komalume. Ngihlala nobhuti bami abawu4 nomama kanye nomamncane okuyilapha engifundise khona ke imfundo nokuhlonipha. Ekuhambeni kwami ke ukukhula kwami ngifunde amabanga aphansi esikoleni esincane kuthiwa iBhejane Primary, ngadlulela primary yeIzibuko High School. Ukuphuma kwami lapho ke ngibe sengiyesikoleni iTholo kuhle la engifunde khona ngaze ngaphuthulwa khona wami uMatikule etsheni. Ngihambile ke sengiphuma ngaphandle ngenhlanhla ke ngiqeda nje ukufunda isikole ngibeke sengihlangana nomalume wami okuyena wangidodobisa wanginika umsebenzi ngasebenza ke. Ngithe ngisebenza bengibe ngifunda futhi ngapha eceleni because angaze ngiye enyuvesi kodwa ke bese ngiyifundisa ngibe ngisebenza. Shuthi ke inkampani bengisebenza kuyona beku Capital Project osebenza ngaphansi kwenkampani enkulu yaziwa yonke ke South Africa ku-Transnet. Ngisebenzile ke lapho ekusebenzeni kwami ke nami phela ngiyinsizwa ke ngiyakhula ngiyayibona izinto zenzeka. Shuthi ngibeke sengiqonywa ekuqonyeni kwami ngithole ke enye intokazi yangapha kwesakaMthethwa noma ngeke ngisalisha igama layo. Yona ke intokazi leyo ke engajola nayo ngaphinde ngathola nayo izingane ezimbili ezabafana esahlala nje kamnandi nje nayo. Kwahamba isikhathi ke niyazi ke nani ke babukeli ukuthi ke indoda yayihamba ikhathala nomuntu osifazana ahamba akhathale. Hayi ke ngibeke sengihamba kuyona ngenxa izimo ezithile ke niyazi ke nani ukuthi ke uma uyindoda kunezinto vele masukhulile okuya kumele ukuthi ungazizwa vele maye ngafiki kahle kuwe ezazi kulidela ukuthi ugcine usuyeka umuntu, uyabona. Shuthi ke ngiqhubeka ngisebenze bese ke ngiqashwa inkampani enkulu ke le ewu-Transnet. Ngisebenzile ke inkampani enkulu uTransnet ngo-2010. Ngasebenza kwamnandi la ngifice khona abanye abafowethu abakuyona i-age yami. Ngasho nje kanjalo bebeku-age yami ebengibukela kuba izinto. Sambe ke vele bengasenayo mawengane ngaleso sikhathi bese ngihamba nje ngiyijolela nje. Hayi kuhamba ngahlangana nentokazi yakwenye indawo nje kodwa hayi la okuyona intokazi ke ngihambe nayo leyo ngaze ngabona ukuthi yena umuntu wesifazane lo kufanele ngimthathe. Engahamba ngamkhokhela ngaqeda nje ngenze yonke into ngashada futhi naye. Kwa right nje siphethene kahle kungenankinga. Ayi indaba isiqale lapha ke manje ke sesimuva sohlala kwelinye ilokishi. Kubonakala nje la kuthengwa imoto leyesibili. Shuthe ekuthengeni kwethu imoto yesibili bekade sengihlala
komunye umqasho la bengihlala khona kuleli lokishi. Ngiyaxolisa ababukeli ngeke ngikwazi ukulisho igama. So lapho ke engafica khona omunye usisi esasiqashe naye kuleyo ndawo. Sihlale nje kube mnandi, sibingelelane, sijwayelane, naye futhi agcine azabe umngani nomama wasekhaya. Ngaleso sikhathi njalo ngiyakha kwelinye ilokishi umuzi ngoba ngangiqashile la. Uhambe kwahamba ke, sahamba nalo sisi, kuyimina kuyena, umama wasekhaya. Kusho ukuthi ekuhambeni kwethu kahle kahle sasotshengisa omunye umfo wakithi owayehlala edolobheni lase Richards Bay. Sasomtshengisa imoto ngoba naye mhlazane ethenga imoto akakhohlwanga ukuza kithi. Wathi bafo nanka amasondo amasha esengiwathengile. Ngaleso sikhathi vele thina sasanemoto endala. Shuthi ke ekuhambeni kwethu ke nalo sisi nomama sidlule kwenye indawo ekuthengiswa khona iphuzo kuleli lokishi ebengiqasheke lona. Kusho ukuthi sithenge ke iphuzo ke siphekelele kuphi na edolobheni eRichards Bay. Hayi sifike sitholane khona kungabi nankinga, sihlale ayibona umfowethu imoto ajabule, sijabulelane, kungabi nankinga nje. Sho ukuthi uma ezobuka la emotweni ukuthi sihamba nobani, washo ukuthi uma efika ke wathola ukuthi uhamba nalomuntu lo thina esiqashe naye, kanti bayazana before. Engingakusho nje ngoba istory mina ngisazi kanjalo ukuthi no babayazana before, nanokuthi engazi ukuthi bake baba nobudlelwano phambilini. Yabo kusho ukuthi waye bese ngiqwashisa wathi hey umgade njalo. Mina kusho ukuthi ngingayinaki lento manje, ngizama ukuthi ngimfihlele ukuthi mina nalo sisi ubudlelwano bethu engathi khona la buyakhona kahle kahle. Cha asithandani naye kodwa indlela esasixoxa ngayo nami njengomfana nanokukhula ngangibuka ngenye indlela ngoba naye wayebuka futhi ngenye indlela. Shuthi ke sihambe sasuka la okuhlala khona umfowethu saya futhi kwelinye ilokishi noma ngathi suburb lesasiya kuyona siyobheka umuntu wakhe owayekade ngalelo langa eneparty. Shuthi wayenzelwa abangani bakhe kulelo lokishi. Sifike lapho ke sihamba naye lo sisi, safike sahlala kwajatshulwa kwasithiwa no asishintsheke manje umzila siyikhombe le empangeni. Shuthi ke ke makuyo empangeni wathi ke lo wakwami isifiso sakhe ukuthi ahambe nomngani wakhe okuwumuntu kamfowethu. Sasikade vele sihlala ndawonye kwenye amasabhabhe edolobheni. Shuthi sina sase sikhethe ukumuva ngenxa ukuthi sifuna ukuqhuba impilo. Sasingeke phela nathi sihlala uduwe edolobheni ngoba phela kuyakhokha, indawo zabelungu leziya kuhlala nombani lapha. So ke sigcineke sihambe kube ukuthi ke mina ke ngizohamba nalo sisi vele sisuke naye sobabili. Ngaleso sikhathi vele sasesimntwana sesidlile kancane, ngingasho nje njalo mina ngoba ngiyayikhumbula yonke into ayenze ngalesa sikhathi. Hayi kube ukuthi ke sihamba siphikelele empangeni. Masifika empangeni kwenye yamaklabhu sathola ukuthi no ungenwa ngemali. Inkinga manje ke sasesibaningi kakhulu, so sasingeke sikwazi ukukhokhela bonke labantu ababekhona sasihambayo bemotweni. Wasiphoqa ke manje ukuthi no kumele ke thina sibuyele emuva naye ubhuti lesasihamba naye. Wathi no ngeke basangena nabo, shuthi sizojika sonke nje. Laba sasikaze sihambe nabo bathi bonayi no bazosala. Shuthi ke sihambe sahamba saphikelela endlini yakhe ubafo, shuthi wayehlala efletini. Uma efika efletini sahlala phansi sayiphuzela, sase siyikhomba phansi ke olwandle eMarine Sea. La safika khona kwenye amaklabhu safike sakhokha sangena ke siba u4 khona. Siphuze kushuthi ke ila sekuqala khona ke sekuvuka umhlwenga ke kimi. Cha ngizokubeka nje babukeli Nkosi yami. Kwavuka umhlwenga ke kimi. Umama ngesikhathi nje ehamba eya endlini encane
Imina-ke lapha ngivele ngithole khona ithu xoxana nangusisi. Shuthi mangixoxa nawe usisi inkulumo yethu ibe ngathi iyahambisana, kodwa-ke eyayide ngixwayisa ethi hayi bo, phela ngane ungakhohlwa ukuthi wena ushadile futhi uhamba nomuntu, uzothini uma ngathi uyasibamba nje kanje, uzothini? Ngithi-ke mina-ke ngokuyitshethi ngisile phela ngihlakaniphe ngithi cha, sizomcrossa nje lo, ngeke aze abone. Uyabona, ngisho noma sesifika endlini nje sizomcrossa. Uyabo, shuthi sihlale-ke lapha kuze kushaya iy'khathi zentathakusa. Sisuke lapho sihambe-ke sekuvaliwe, vele kuyavala-ke emaklabhini ngicathi ekuseni ngabe 1-2 kusuke sekuvala kulezo y'ndawo. Sihambe siphikelele endaweni lapho esingathola khona iy'phuzo, ngoba phela-ke sasesivele-ke sesidlile. Hhayi, sihambe sithole ukuthi indawo zonke hhayi zivaliwe. Siye sofika impela elokishini lethu elasenseleni, nakhona sathola ukuthi hhayi kuvale yonke indawo. Kwasiphoqa-ke manje ukuthi siphikelele kuphi? eNgwelezane. Sihambe-ke sekulolo lokishi, sihambe sicinga iy'ndawo up until sithole-ke iy'ndawo lezi-ke ey'ngekho emthethweni okuyizipoti, sithenge siphuzele. Hhayi, shuthi usisi alale, shuthi ngicabanga ukuthi wa-black out, awalala. Hhayi, sihambe-ke masifika esangweni, safika ekuseni esangweni, ngicabanga ukuthi kwakungabo-7 sifika lapha, ngoba umfana esasihlala nawo yena umfana wasivulela laphana, sangena egeyithini sapaka ngaphandle. Umama lo wakwami hhayi wavula imoto wakhipha udade lo. Vele udade sathe sikhulumile thina saqeda nje naye ukuthi hhayi uma nje umama kwalahla nje wayolala, mina ngiyafika endlini yakho silungisa udaba lwethu. Hhayi, nangempela sihlale-ke phandle nalo mfo esamfica khona laphana egcekeni, sihlale siyiphuzele nje, naye vele wayehleli nomuntu wakhe. Asho ukuthi hayi no, usacela ukuyophumula, ngoba nomama wakwami wayethe vele ufuna ukuphumula ngesimo sokuthi kufanele sivuke, mase sivukile esedolobheni siyothenga izinto lezi zokwakha lela sasakha khona umuzi wethu. Shuthi-ke umama athi ucela ukuphumula angimvuse uma sengifuna sihambe. Hhayi-ke ngithi mina akunankinga, ngihambe futhi ngiyombheka ukuthi ulele ngempela yini. Thola ukuthi hhayi ulele, ngize ngimnyakazise, uzubona ngempela into engangiyihlosile, ngize ngimnyakazise ngithole ukuthi cha ulele. Ngibuye mina ngigade-ke umfowethu lo mbono nangu uyangena kwakhe. Hhayi, ngifike nginokhe la endlini, ngivule ngingene ngihlale eduze kwasisi. Hhayi, ngimvuse avuke sikhulume. Hhayi, sikhulume impela nje, angikhuze usisi. Hhayi, ngimncenge, mina nginalo ikhono lokuncenga umuntu, cha ngimncenge kwasama ngifunda ukuqambama, ngimncenge kangangokuthi azavume. Usho ukuthi-ke uma esevuma, hhayi-ke senzeke into esasivumelane ngayo, kungabi nankinga, uqedwe. Hhayi, ngiphume ngiye endlini yami la ngangiqashele khona, ngifike endlini ngigeze bese ngiba umuntu olele olalayo kanye naye umama. Hhayi-ke ngimvuse umama-ke, ngibona cha isikhathi sihamba, ngimvuse sihambe siye empangeni. Kusho ukuthi masiye empangeni sesihamba-ke manje nalo mfo esimfice la nomuntu wakhe, kube mina kube umama wakwami. Sihambe edolobheni, masifika edolobheni nje kuvele kungena i-call. Makungena i-call, kungena i-call yalo bhuti othandana nalo sisi lo, afona abuza ukuthi sikuphi. Kahle kahle umfonela nje vele wayekade vele emshile ngoLwesihlanu ngenxa yokuthi babexabene. Kusho ukuthi nje kahle mina ngibe usomathuba lapho ngokuthi babexabene. Uyabo, kusho ukuthi-ke uma ebuya yena afica usisi ukuthi hayi ngiyacabanga ukuthi mhlambe kwakukhona ayefuna, wathola ukuthi konakele. So wasiyabuza ukuthi ubani obela uhambe wayaphi izolo. Hhayi, achazeke ukuthi no, hayi ngihambe nobani. Kusho ukuthi njengoba sifonela thina sifonelela kahle kahle ukuthola ukuthi
sihambe nobani sifice obani la sasiya khona. Ingena nje ikhola kumama nje. Uvalo liyangishaya lapho ngiyazi ukuthi ngenzeni. Liyangishaya uvalo hayi kancane. Hayi. Umama nginikeza ikhole. Angilibambe ucingo. Hayi lo mfo abuza undoda ningakwazi ukufika la egcekeni ngithi nayi ayikho inkinga. Hayi athi mama asijike. Shuthi sijike-ke kwakuyisabatha lapho ngikhumbula kahle ngoba sasifike ngale isabatha sasikade sihambe ngayizolo kuLwesihlanu. Masifike egcekeni shuthi sifika kunabangani bakhe lapha inqwaba elangishaya uvalo lapha ngabodla labo la ngizoshawa la kodwa ke ake ngilalele ukuthiwani. Kusho ukuthi mangifika ke la lo mfo avela athi asingena la endlini phakathi. Singena njalo sibangakhe imina umama wakwami. Ngena khiye. Masifika phakathi sifica usisi lo naye lo bhuti lo. Lo bhuti njalo siyazwala naye. Sizwala ukuthi nje vele sihlala ndawonye la ukuthi ngoba yena umuntu oyihlalela kubo no umuntu wakhe angazi noma ngizothi oqondile yini ngoba lo wayemqashele la. Yabona ngiyaxolisa ukuthi ngiyibeke kanjalo. Shuthi ke awufake lo mbuzo athi sihambe sayapi izolo. Hayi. Umama wachaza wonke ama direction esiwahambile. Shuthi mayesebuza ukuthi ngobani abantu besilisa ebesihamba nabo. Hayi achaza umama aqede. Bese buya kimi. Athi ndoda. Umama lapho uthi manje ulale nomuntu. Ukuthi manje nginqena ukulibeka leli gama ngalendlela eqondile. Athi hayi ulala nomuntu lapha manje bengavumelanga manje ngabe ngiyayazi leyo nto. Ngithi mina lotho ngabuza la ngumama mina bengihamba la nomama mina nje ngabuza kwala egcekeni. Phike ngime ngentaba ke mina. Yabo azangikhole lo mjida athi hayi vele uyazi ukuthi ngeke ngize ngiyenze leyo nto. Yabo hayi. Athi ke umama ngoba wayevele umhlengikazi. Athi no, yazini ke bafethu into engcono ngoba vele mina ngisebenza ngabantu ngayo lento. Into engcono untombazane ucela yena uyavolunteer ukuthi amthathe ngemoto amyise ekliniki nase police station. Yabo nami futhi ngivumele phezulu ungabi nankinga kodwa liyangishaya uvalo. Athi ke lo bhuti lo ayeke uzokwenza ngeyakhe indlela. Ngivele ngithukeke mina mayisho njalo. Manje mabembuza usisi ukuthi yena wena awumbonanga yini umuntu olale naye. Avela athi hayi no lo muntu loyo wayine dread. Ngapho ngaleyo mzuzu njalo angina dread mina ngishaya ngempandla njengoba nginempandla kumanje. Angina dread. Ngithi mina ngiphunga kusho ukuthi ngiyaphunyuka ke la. Hayi kungamna nkinga. Kusho ukuthi ke mase ngimbuza usisi ke nje sekudlula insukwana ngimbuze hawu. Manje wase ukhuluma kanje kanti kwenzakaleni uyabona. Athi yena ngeke ashayele mina. Yena uzokhuluma iqiniso. Ngithi mina nje mhlawumbe ngiyitshethe uyadlala mina. Kusho ukuthi ke kuthi ngesonto kusho ukuthi ke emsebenzini ngangikade ngikwi standby kahle. Standby duty. Kusho ukuthi ngangibiziwe ngiyosebenza kune call out. Cathi abaningi bazokhumbula mangikhuluma nge-call out emergency ukuthi ngisuke ngikhuluma ngani. Ke ngihambe ngiye kuyo emergency angikho kahle angifuya emoyeni wami nje ngiyagula ngoba nasemsebenzini babengibona bethe ndoda kwenze njani ngoba phela siyakwazi wena yini inkinga. Ngithi madoda ngizonixoxela mhlawumbe hayi letho ngizoyibuka ngenye indlela ngingabi nankinga. Kusho ukuthi ke i-call out ngikhiphe mhlawumbe emsebenzini ngabo 3 emini ngivele ngingaye endlini mina. Ngivele nje ngiye komunye umfana engangihlobo naye khona elokushini. Ngivele ngithi ke nendoda iyazi ngibuye amandla bengihambe ngayizolo emsebenzini manje ngifuna ukuphumula kancane ngifuna nje ngoba ngiyabona ngeke ngisafika endlini ngoba ngiya drive ngilala ngibona kuyahlwa phela manje. Shuthi ngigcine ke ngingena emotweni ngihambe ngendlini. Mangifika endlini vele umama usemsebenzini sube ngena i-night ngesonto. Ukuthi dwe ngoba vele ngiyazi ngeke ngimfice. Inkinga ke manje isila ekuthenini ke yilaba abantu ke manje. Lo muntu lona ke engamona
nale ndoda yakhe ngoba phela indoda yakhe ngiyayazi ngithe uma ngizwe udaba layo labuye ekugcineni ukuthi hey konje ngale ndlela hayi ngivele mina ngingalali-ke endlini ngivele ngihambe mina ngiye ekhaya futhi uma ngifike ekhaya ngilale ekhaya ekuseni ngihambe ne-uniform vele umama unokhiye wakhe thatha i-uniform ngiye ekhaya ngifike ngingene ekamelweni lami ngiyilalele mina ngingadli ngisho ukudla vuke ekuseni ngiyigezele ngiyiyele emsebenzini. Hayi inkinga iqala sengibuya sekufanele ngendlini uyabona akekho umuntu angitshengisa leya moto ukuthi imoto yabaseshi leya hayi ngayibona nje ukuthi iyona kodwa-ke ngathi hayi cha ngizoke ngizwe shuthi-ke emsebenzini ngangiyiphumela vele ngo-4:30 ngiyahamba nje kanti vele abantu bayangilandela bale bengibuka nje hayi shuthi ngihambe ngithi nje mase ngizongena egeyithini ngithi ngiyangena ngipaka imoto yeyi ingene le moto ipake fika vele umama ukhona ingene le moto vele ipake hayi bafike babingelele ngoba omunye usisi nje babehamba naye nomunye umseshi engeke ngimusho hayi bafike laphana babingelele hayi sivume bathi ngabe uwena usibanibani hayi ngithi hayi impela bathi awungena la emotweni safuna ukukhuluma nawe umama usaxakile kunjalo bathi hayi wena sizokhuluma nawe hey ngingene emotweni lo bhuti avela ngivalele icapha ayikhiya ayilokhe nje icapha hayi ngithi yabona-ke la hayi ngizoke ngizwe ukuthi impela-ke hayi lo sisi-ke ayidalula sho ukuthi yena ubani wakwabani hayi nalo bhuti angazisho vele ngiyamazi-ke ukuthi kwakuba igama lakhe nalutho vele wayedlile ngabona vele sizohilana siphazamisane kanti vele umuntu womthetho yena hayi bese-ke ethi la bhuti angivezele nje i-envelope ebrown athi uyayibona le envelope ngithi hayi ngiyibona kahle athi igama likabalile hayi ngisho ukuthi hayi igama lempela phela leli athi okay lalela la kuneqala likhona ndoda elibhekane nawe kodwa-ke thina asifuni ukulazi but sifuna usichazele ngalo ukuthi uyalazi noma ulazi kuphela hayi ngithi hayi ke inkinga hayi-ke ngiqale-ke bethi angiyiqale nje ekuqaleni ngize ngiyofika la sekwenzakala icala hey ngilichaze-ke le nto hayi ngiyichaze bathi hayi no akunankinga-ke cela ukuthi-ke ndoda uma sikudinga sikuthole hey lo bhuti asho ukhathi hayi lo singaye siyamthatha siyombopha lo isifiso sami ukuthi manje bangayi kumama ukuthi bangayi kumama bombuza ukuthi hayi bo indoda yakho manje yenzani ngoba manje mina ngizama ukuvikela umshado wami at the same time futhi ngizama ukuvikela leli cala uyabona hey kusho ukuthi-ke mangifika la vele ngimtshele umama ukuthi hayi yazi le ndoda sikhuluma kanjena nayo ithi le ndoda manje into ekufaka ngiyenze ukuze bengahambi nami kuzomela ukuthi kube khona impalakahlale engiyikhiphayo ukuze kungahanjwa nje nami ngithi mina inkinga-ke manje la anginayo kwimali yokucash angazi noma ngakwazi ukuyikhipha bathi lalela-ke uzosifica saye esikhawini uzosifica kuphi hayi mina ngifike kumama ngimtshele imama ilalela kuthiwa la bawo le bantu bafuna ukuhamba la njengamanje so manje asenze kanje athi mama hayi no akunankinga lapho njalo akekho umuntu onemali njengamanje hey ngifoneke nami-ke ngicele-ke kula bantu abangomashonisa ngiyithole le mali same time bangenzele i-wallet ngihambe ngoyikhipha le mali estation bese ngiyabalandela ukubalandela kwami ngibalindeke lapha ngap-N2 bajike babuye bese bengibiza bathi angingene phakathi ngingene ngifike ngibanike nge-envelope nje kanje banikeze bethi-ke ndoda-ke sicela ukuthi-ke ungahambi lapha mase kudinga utholakala ngoba impela bese uhamba nawe hey ngithi mina ayikho inkinga hlabe imoto mina ngibheke endlini ema ngifike endlini ngimchazele mama ukuthi hayi kwenzakale kanje uyabo hey mama imcasule lento lena hamba ushaya le ntombazane hey yabona ishaya le ntombazane ngithi hey mama ngeke iyeke lento lena ngoba manje hey kosuku manje iye kude kanti lento bazama ukuyilungisa nje ukuthi iphele uyabona athi hayi uyangicasula lo hayi udlule lapha lo mjida naye waye lengane hayi axolisa athi hayi akungaliwe kuphela fa sithole isisombululo salento nami impela ngingakuye lo bhuti futhi ngingakuye futhi umama ngivumelana nabo nje nini kanti mina ngiyazi ukuthi ngaphakathi cha ngiyasha hayi kuthi
ngoLwesibili kusho ukuthi sizolala ngoMonday ngekhathi kufika abaseshi. Hayi ngoLwesibili mina emsebenzini ngivele ngifonele ekhaya ngithi hayi ngeke. Lapha kwazi kunenkinga lapha, yazi sekunecala likhona lapha manje hayi. Manje inkinga lapha manje umama uyalwa lapha, bathi bavele bathi ayazini buyanize ekhaya. Hayi nangempela ngokusheshsha nje lo mfana lo ngangilele kuyena nje emini ngibuye emsebenzini ngimtshethe indoda awuzongisiza lapha bese uzongithathela impahla zami engifuna ukuya ekhaya manje. Hawu nangempela afike ngokusheshsha. Hayi thatha impahla siqede sihambe sibuyele emuva. Ezinye ngisifaka emotweni ezinye. Hayi sihambe sibuyele ekhaya, sihlale ekhaya ungabi nankinga. Hayi kuhambe hey. Indaba iqala phi ke manje? Indaba iqala la sengiyafonelwa ke manje. Mangifonelwa, ngifonela lo mama lo wafika kimi ukuqala. Bezong angazi zothi kodwa bezongibuza ngecala. Akungisho njalo. Uyangifonela uyabuza ukuthi ngikuphi. Hayi ngithi ngikhona. Athi singakwazi ukukubona. Hey. Ngithi mina inkinga ngisebhizi ngizofikela mina uma ngiqede ngoba manje ngangisebenzela kude. Kusho ukuthi emsebenzini sifike siklok edepo bese ke siyahamba semasayithini. Thola ukuthi kesinye isikhathi sibheke kwaStenga. Yabo kusho ukuthi mhlambe kwesinye isikhathi sibheke koMandeni, thola ukuthi sibheke koLundi. Yabo sasisebenza nje kanjalo emasayithini bese singasebenzi ngaphakathi. Hayi ngimtshela ukuthi mina inkinga ke namhlanje yazi ngingapha koNew Gatherland mawubheke eStenga. Kodwa ngizothi uma ngifika ngikubone. Athi hayi no lalela ke. Ungabe useza ke kimi. Fanele uvela ufike nje eMdoni House edrobheni phezulu. Hey. Ngithi ayikho inkinga. Hayi ngifike emsebenzini ngehle emotweni yomsebenzi ngingene emotweni yami ngixokhe off. Ngiphuthume khona eMdoni. Yonke into mangiyeza ngifonela umama enabe bengibiza eMdoni. Athi inkinga usemsebenzini angihambe, ngihambe. Futhi mangifela lapha ngihlaleke lapha eMdoni ke ezintweni zakhona. Hayi kuthiwa hayi lo muntu okufuna akekho la sicela ukuthi uhambe sizokufacela ushiya inamba sizokufonela. Hayi nangempela hayi ngishiya inamba mina ngihambele. Hayi kuphele 2 months ungenzeki lutho. Leli cala lenzeka nini njalo? Futhi lenzeka ngo2015 ngo-August ngikhumbula la u2015 August 27 angilikhohlwa lolu suku ukwenzeka nje kwalo. Hayi kungabi nankinga ukuthi ngo2015 November ngithenga imoto ngiyabona ukuthi umama engazi ukuthi khona umoya uhoshayo. Sengizama manje ukumehlisa umoya ngivele ngithenga imoto uthi mama nansi imoto ngithengela imoto manje entsha. Le moto angifuni uhambe ngayo imoto le ya VW ngoba igebengu ziyayilandela kodwa ngifuna uhambe nganansi le entsha. Yabo. Ngishuthi ke umama hayithathe le moto le imxake ngoba manje electronic kakhulu ivela imxaka athi hayi ngeke ufuna le ahambe ngale iVW. Ayikho mina inkinga ke ngihambe ngayo le. Ngaleso sikhathi njalo kusho ukuthi kukhona izinto ezayisalile kwakumele ngihambise kubo. Nangempela ngihambise kahambe ekhaya olindela ngihambise lezi zinto. Ngapha njalo icala li on ukuthi alikakathethwa. Hayi ke kuhambe ke sibuye kwenzeka lento eyasekhweni sibuye asihlalele. Uthi nje ngo 2016 khumbula kahle 2016 January kwakumhla ka 20 I think kwakumhla ka 24 kwangomhla ka 24 kwakumhla ka 26 kulesine ya kwakumhla ka 26 kulesine ku January lapho sasihlala esikhawini lapho sasihlala lesikhaweni shothi ke ngisemsebenzini ngolwesine hey mangibuya nje emsebenzini ngehla nje nkosiyami erolini yasemsebenzini hey qhamuka imoto le moto lena imhlophe iveni engenayo ikhenopho angisikhohle ukuthi sasigame ngoba lasigame kwesathusa wonke umuntu emsebenzini kwavele kwehla nje iphoyisa laliphethe isibhamu esingakanani wehla udriver naye ngale ephethe sakhe kunale ntombazane la phakathi nendawo okucacayo ukuthi labantu babevele sebefonile okanye babefonela umphathi wami ukuthi hayi no khulekani ngeke ngimfonele uyeza hey wathiwa
Xolani wena Xolani ngithi yebo lapho ngithi ngibheke emotweni ngiyongena emotweni ha bangikhombe ngebhamu hey ngivele ngithi mina phela ngikwazi ukufika emsebenzini icala phela ngileke usuboshiwe ngene emotweni ngithi mina ngizongena kephi imoto lesikevezi ngeke ngene kwisikevezi mina lutho ngabani ngihamba nayo imoto yami bathi ukuyani ayikho inkinga hayi masifika lapha emotweni ngithi phela ngiyongena ngiyodrive imoto bathi cha wena phela uboshiwe wena ukwazi ukuyidrivela hawu ngithi ndoda ukwazi phela ukuthi ngiyangikwazi ukudrive imoto yami nje le hayi bathi ndoda phela amusu ukuphikisana nathi kusho ukuthi umuntu engihamba naye manje yilo bedrive le moto efike la ideba hayi aphumeke angene ngapha kwi-driver seat mina ngingene kwi-passenger seat hey siyahamba nje la siyalandelana ngaba ngibhizi nefoni ngiyafona ke manje hey mama la kuphela ngiyaboshwa manje kufika abantu bazongikhomba ngebhamu lapha emsebenzini uthi mama ilalela wena fanele bavulela icala ukuthi bazokwehlisa isithunzi sokuqala nje ukuthi bazokukhomba emsebenzini okwesibili behlisa igama lenkampani behlisa isithunzi igama lenkampani ngithi mina yabona ke uchance ke nami lo la ngikhomba nje ngithi yabo mfethu into engizonibopha yona niyadlala ningazi mina kahle into engizonibopha yona ngafenze ngikhomba ngebhamu emsebenzini into engavumelekile kodwa akayikho inkinga hayi mangifika e-police station phezulu hayi ngeneke bapaka imoto banginikeza ukhiye hayi ngingene ngihlaleke lapha ke khona indawana e-police station nje engathi angazoyibiza ngani kodwa kuyindawana nje abantu abafike befikele kuyona bahlale mabesalinde mhlambe umseshi thizeni ngahlala lapha nakwazi washaya u5 nje ntambama ngihlalele nje phakathi lapha unangempela ngibizwe ke shuthi ke omunye usisi angazi noma kwakusisi mhlambe obhekelene nalamacala ke sexual harassment na angibizwa bayaguduza impela ngene kwelinye office ngale ngemuva hawu fike lapha naye ngifike ke ngihlale ke sixoxe naye ayi bese ngivele ngivezele ukuthi mina yazi la ngebele inkinga lapha yazi kunabasesha abafika kimi lapha bafe bangifuna imali mina nami ke ngokuduma ngingazi ukuthi ngabanikeza imali mina hawu kwave wathi awukwemalini leyo hayi ngasho ngathi kwakwemalini bathi hawu siyabonga kulungile ke ndoda ke hayi sizocela ukuthi ke uhambe uyohlala lapha angeke uhambe namhlanje uzovuka kusasa uhambe uye enkantolo we uyobingelela ucela isicelo sebheli hawu ngithi mina sengiyaboshwa njalo bathi cha uboshwa ukuthi ngeke usakwazi ukuhamba manje ngoba vese kusebusuku ngithi mina inkinga hamba ngemoto imoto nansi la ngaphandle bathi no uzotshela nje umuntu wakini okhona uzofika azolanda imoto hey ngithi mina ngiyaboshwa la hayi ngithi ngicela banginikeze ifoni ngicela ukufona hayi bangikhiphele ifoni banginikeze hayi ngifone ngithi mama nakho sengiyaboshwa ke manje kuthiwa ke ngisakwazi ukuthi ngize namhlanje ekhaya bathi ngizolala khona la hayi mama la ngempela mayephuma nje emsebenzini kusho ukuthi angilethele ukudla hayi ungamnankinga ke ngidleke ngilindeke bese bayangihlisa ke bengisa kulezi zinto izitokisi hayi fike lapha naye ngihlala ke bangangihluphi lapha ngoba ngafica abafana ngibazi hayi ngilale ke hayi ekseni bangivuka ekseni hayi ngibizwe ngilapha kanti bayongigcoba izithupha lapha bangigodloza ke nasemlonyeni konke bangifakalela emlonyeni hayi bavale bathi ayangibuyele ngaphakathi ngibuyele ke ngaphakathi la ngibuya khona bese ke siyabizwa ngamagama kuthiwa siyenkantolo masifika enkantolo ngingeniswe ke khona indawo ekuthiwa isemabhubesini ngihlala lapha phansi ngoba inkantolo esakuyona leya isempangeni hayi ngihlala lapha kanti umama wakwami usengitholela ummeli hayi afika ummeli kimi afika ngibuze ngecala hayi ngimtshele bese yakhuphuka idebhisi ngagcina ikhuphuka idebhisi nje mina ngihlale ke mina la ngoba vele ngaboshwa vele ngibuyele emsebenzini ngiphethele isikhwama sami sasemsebenzini amabhuzu ngifaka nje imfo nje awuna ngempela mina ke ngibizwe ke khona umlungu kwase olapha empangeni angibiza athi haya ngikhuphuke la ngikhuphuke yazi angihlala ngisho ukuhlala kwathiwa ngiphume ngale mnyango ngale angihlala ngisho ukuhlala mina enkantolo awu ngaphuma nje ngaphandle lapha la ngihlala ngisho ukuhlala uma ngifika ngaphandle angibona kuyajatshula nje ngifika umama lapha nomuntu kamfowethu nje nobhuti lo wafika wazolanda imoto awu la kwenzakalani kanti kuthiwa no yekhaya manje hawu ngekhaya futhi hawu ngijabule la ngempela hayi siphume sihamba kanti vele ngalolu langa ke kwase kumhla ka27
ngiphuma nje vele mina ngiboshwe ngayizolo ngoLwesine ngizophuma ngoLwesihlanu shuthi nje ngalala kakodwa laphana. Hayi sihambe ke hayi siyohlala ke la kudliwa khona ke ummeli umfowethu lo wakamthethe sasazana naye umama umngani lo umakoti lo kamfowethu. Hayi sihlala kube mnandi nje bachaze bathi hayi no hayi leli cala lekhululeka hayi into engekho la kuthiwa into engekho lena kube right nje. Hawu hayi kungabi nankinga. Phela uJanuary ka 2016 2016 I mean uhamba uphele ngeke ngiqhubeka ngemsebenzini njalo nje abantu bayabuza kwenze njani. Hayi ngichaze mina ngichaza isitori sami nje mina sisodwa ngijiki kusona yabona lapha ngibizwa vele ngisho ukubizwa. Hayi kushuthi ke ngifonelwe mina sengifonelwa ke manje uMdoni bathi angifike eMdoni shuthi lapho kwase kuyoshaya June ngikhumbula kahle kwase kuphela ubusika sekungenile ngoJune. Ngiye lapha ke ngisifika hayi akusebona labaseshi laba ke hayi ngangibaza hayi akuseyibo labaseshi manje sekwabanye laba hayi bathi indoda kahle into ezokunikeza yona imali yakho nayo imali yakho yabo. Hey lo mseshi lona ngibona lo mseshi uthi hayi ngeke hayi engathi asizwene la thatha imali mina ngihambele athi kodwa ndoda dlala sizokubiza hambe ngingene emotweni ngihambele mina ke hayi ngiyemsebenzini ngamna nkinga nje ngiqhubeke nempilo mina ngihlalele ngamna nkinga. Awu kuze kufike kuJuly ngoJuly kushuthi sizomenywa komunye umcimbi wangakhona lapha ngakade ngiqashe khona kwenzeka icala. Hayi uma ke kumele ukuthi asike kumele siye ngomgqibelo kuvele ukuthi nje ngoLwesihlanu vele ngifonele lo mseshi wafika wanginika imali wathi ilalela ke ndoda awufike la epolice station uzosayina kune warrant okumele uzoyisayina lapha. Mina ngathi kwa warrant ukuthi mina yini leyo warrant of arrest angathi ukuthi kwa warrant yini mina leyo. Hawu ngejubale mina ngithatha imoto hamba naye umama ufika lapha. Hawu fike ngene ngihlala lapha ebhenchini hayi bangibize bathi ayisayina la lokungafundi la kuyahlupha sayine ke mina lamaphepha lawa kuthiwa ayifunda ke lamaphepha. Hawu ngafunda yabona igama elikhulu lapha phezulu warrant of arrest. Hawu manje kusho ukuthini ke lokho ngenhlahla ke vele khona ke intombazane umkhaya lapha esebenzela khona lapha ngithi hey umkhaya uzongivukisa lapha kanti yini le aqala athi hey mkhaya lapha uyayibopha mkhaya wena ibopha mkhaya lapha kusho ukuthi kahle kahle wena wadethelwa ngebail kodwa futhi manje kwakumele ngabe awudedelwanga so iwarrant kwathi icala lakho bathini konje bayisho lento lena bathi liyahoxa basho into kanjalo bathi icala lami liyahoxa kanjalo nje mina ngazi icala mali hoxile ngazi mhlawumbe usuke liphelile nje kanti cha kuse ubufakazi buse bangahlangani kusuke kusacutsumulwa. Hayi ngithi mina ayikho inkinga akaye ngihlale la hayi bamtshela mama bathi hayi no mama khuleka wena into ozoyenza hamba umlinda enkantolo lo muntu njengamanje uzokwehla idebhesi afole lapha ahamba enkantolo. Hawu nangempela he ngihambe mina enkantolo Lwesihlanu kwenjalo umcimbi njalo ufanele ube ngakusasa hambe mina ke ngenkantolo fike ngihlala lapha ngaphakathi enkantolo ngase ngikwenye ke enkantolo hayi leyokuqala engangene kuyona leyana nje angena ngemgodini nje ngangena ngemuva fike sahlala endaweni esithekile nje sabizwa sangena sonke. Hayi inkinga ke le manje lena eyayizongibuza wavele wathi umshushisi uyaxolisa manje umantshi lo usabizwe ngapha eMthunzini hayi court kuyaphuthuma so bacela ukuthi ngibuye enkantolo Monday. Hayi ngithi mina kushuthi ayikho inkinga shuthi sengiyahamba hayi ngibona iphoyisa mina liyangivima ngithi awu kanjani manje kuthiwa no phela ngeke usakwazi ukuhamba wena kushuthi wena njengamanje uzohamba uyolala epolice station uyoze uvuke ngomzomluko. Hawu ayingabi nankinga intshela hayi mama kushuthi ke suyofika ke ngesikhathi uzofika ngaso nangempela ngihambe ngiye enkantolo ngiye police station hayi ngifike police station ngifike futhi ngingene futhi ngenhlahla ngene kule ndlela ngangene kuyona ngafica sembantu engibaficile ngafica ke nomunye kumfowethu engangadlala naye ibhola kudala kwaba ngcono ngifica yena
ngoba indoda engangifike nayo laphana yasina ingoma ekwaze kwasa leya ndoda manje ngaze ngayizwela. Hayi nangempela hayi sihlale kube yisabatha kube yisonto kube uMonday lengibizwe manje kuthiwa ngenkantolo. Angifika manje enkantolo bafike nje laphana ngifika senginayo ummeli la wami. Hayi bathi ke angisho amagama ami ngasho nje amagama ami nesibongo nje kwathiwa ngihlale phansi bakhuluma ke le language yabo wasethi hayi angihambe ngizobuya ngosuku lokuthi ngiyayithola ibail. Hawu nangempela ngiqale ngilindeke umama ahambeke ayofaka ibail. Ngazi noma ayifaka khona enkantolo police station naye wabuya neslip wasihambisa islip hayi bangidedela ke. Aye ngibuye ke ekhaya hayi uhambe lo nyaka uzuphele lo nyaka ngingabizwa nje mina enkantolo. Ayi inkinga iqala 2017 inkinga iqala 2017 ayi qale lapho ke inkinga hayi lokhu ngihamba ke icala ngilihamba icala hayi hamba icala ngilokhu ngihamba icala ngibona icala yabona le icala leli yangidla leli icala leli manje yabona mase ngihamba icala manje umama sengiyamfihla ke manje ngisamtshela idate yokuhamba hayi angisafuna ukumtshela ngoba manje mina istory ngimtshela sona sho ukuthi sesophambana le story lesi azofika sizwe enkantolo. Hayi nangempela hayi ngingamtshela bengimtshela ukuthi mina yazi kuthiwa njalo enkantolo la ngathi kuthiwa ngizohamba nenkantolo kodwa ke ngizothi mangiphuma emsebenzini ngihambe ngiyobuza kade ngazi kahle ukuthi cha ngiyenkantolo ngalelo suku. Nangempela sho ukuthi hamba zakuthola ukuthi mina banginikeza idate yokuya enkantolo yabo ukuthi phela mina ngimtshele hayi ayithulele futhi hayi lihamba icala ayi kuthi ngo November kubula kahle lapha lalifuna ukunquma khona ngo November ngisazi kwakulo singaphi ngo November hayi kuvela enkantolo uphela amanzi enkantolo vele kuphela amanzi vele kuthiwa hayi la postpone ngenxa ukuthi amanzi awekho ngoba inkantolo idinga amanzi. Ngijabule vele kuthiwa ngibuye ngoJanuary hayi kuthiwa ngibuye ngoJanuary 23 uNovember lapha ngajabula ngithi ngawudla uNew noKhisimusi ekhaya amadoda. Hawu nangempela hayi ngihlale vele mina ngilindele uJanuary nje sijabule yabo nje ngoNew Year ngiyajabula nje ngiyasho ukuthi konje umuntu madoda uyobhekana nalento ngoba vele kwakungiwami wokugcina 2018 January. Hayi kuhambe 23 hayi vele nje ekseni mangibuye emsebenzini ngomsombuluko ngikhumbula kahle ngivele ngipakishe impahla zami zonke esikhwameni nje sho ngapakisha nje isikhindi nje nebhloko nophaka futhi ngathi ngase ngibona nesixubho nethawula kodwa mama ngamfihla ngamtshela thatha into ngayifihle emotweni hayi ngalala vuka ekseni wavuka nje ngishiya wallet la ekseni ngashiya nesikhiye semoto wathi ngizohamba ngani ngathi hayi uzofika lo mfana ngihamba naye ekseni ngemoto. Nangempela lo mfana afika ngithathe uyazi vele mina ngiyenkantolo hayi asifika enkantolo afika ngishiye egateini la khona ngifike ngihlala lapha mangihleli lapha ngiyayibona le ndoda le hayi le ndoda le ikhona le ndoda le sahlala nayo lapha ihamba naye lo muntu lo nalo mfana ke lona ke owakuthiwa kusewufakazi angazi ukuthi ufakazi kanjani ngoba phela icala lakalazi kodwa kwathi ufakazi hayi ngwamna nkinga ke sibingelelana le ndoda ithi hawu kwathi ndoda manje yini usuwenzani uthi la ndoda mina ngaza ngale nto ngoyichaza ngiyithini kodwa akayi ayikho into engayenza kwayena ngiyaphika kuye hayi sibizwe masibizwa lapha na hayi khulunywe hayi afakaze naye lo sisabe khona ngoba lo sicha wafika kanye nje ngifuna uqamba wafika kanye akaphindanga futhi wafika. Hayi iqala lengilahla ngo1 no2 no3 hawu umhla ka23 njalo ngihambe ke mina angifika khona ijele elincane ke lapha empangeni ethiwa imadala ngifika ngifaka iform nesikhwama sami nalezi ngifike lapha ngifike ngene
mangena lapha angithi mina ijela ngilazi ngiyaliqala fike ngeke lapha mangifika ngihlala khona into engathi into yokuhlala enqanqama ngifike ngihlale phansi nalapha kuthiwa siphume sengena ngapha fike ngihlalele phansi lapha veke ngikhale ngikhala kuthiwa wendoda uyayazi induku ngithi mina mina ngifuna ukuya ekhaya mina phela mina ayikho into engiyiboshele mina la ngikhuza omunye uphethu lapha athi wendoda bazokushaya kuyashaya kuleli jele irimendale kuyashawana yabo mina kanti kusho ukuthi ngoba ngihleli la kusho ukuthi ngifika ngesikhathi mina kuyaphawa la ntambama kusho ukuthi ngibonwe omunye umfana njengihlobo naye kusho ukuthi kade ayiboshela nje nayo uyiboshele uyitokele la hawu afika atshele kusho ukuthi umuntu owuklinasi wakhona kuleli jele athi ufika utshele le ndoda ukuthi ayize ngala kule section ekuyona hawu nangempela bafike bazongibiza athi hayi wozongena ngapha ngifike ngene lapha ngiyitholele le ndoda mina ingibize ngihlale nayo hawu sixoxa naye yadideka ukuthi hawu mina ngiboshwa kanjalo ngoba phela mina ngiyayisebenzela futhi nangasemakhaya bayazi ukuthi ngumuntu obengayihlupheli nje ngumuntu oyisebenzelayo futhi oyisontelayo ngiroma ke mina ngumuntu obeyiyele esontweni anginazi igigaba nje mina ngasekhaya cha ngifuna nje uqamba bangibengenayo igigaba cha yona into bengenayo ke leyo sihlale ke up until kuthiwa ngoze ngifike ngomhla ka 7 March shuthi ke ngithe ngisahleli kule ndawo ngakusasa kwakhona shawa ngingasho ukuthi iboshwa ngithi abasolo ngoba phela suku sewumsolo mawusesetekusini ngabole beshaya kabuhlungu manje lapha nayi ngicela ukufona ngifole umama ngithi mina imama ngitholele ummeli ngoba ngeke yashawana kule ndawo nangempela ngithole angitholele ummeli afika ummeli sikhulume ayangitshela ukuthi hayi ngizozwa mina ngenkantolo ukuthi izothini hayi nangempela kusho ukuthi mina ngithi ngangizoya enkantolo mina ngomhla ka 7 March kuJanuary bavele bengibize before umhla ka 7 kusho ukuthi bangibiza into ekuthiwa requisition ngihambe enkantolo ayikuthiwa no kusho ukuthi ke ngihambe ngomhla ka 7 ke ngiya enkantolo ngoba ngangivele ngibiziwe kwathiwa ngobuye ngomhla ka 7 yabona njengoba ngibheke enkantolo ngiyayisola hayi kancane yabona ngiyayisola lokwangempela futhi uyabona nje ngingakusho kubabukeli ikakhulukazi kubantu besilisa ngiyacela bafethu ukuthi ungayivumeli inhliziyo nomnembeza wakho wenza into ebhedayo ngokucontrolwa utshwala ngoba kwenzeka yonke lento ukube ngangaphuzekanga ngiyenze le nto kodwa ke ngagcina sengiyenzile ngenxa yotshwala ngagcina ngiforced izinto ngiyibona ukuthi mina ngenza into right kanti cha ngiyabheda kusho ukuthi ke ngifike enkantolo ngakho misho ukukhuluma vethi nje endoda abuya kusasa ngomhla ka 8 hayi ngibe nethembe lokuthi hayi cha shothi leli cala lihaphela leli hayi ngibuyele endlini vele mawusuka ke esitoksini wenkantolo uhamba nomthwalo wakho nje wonke hayi nangempela ke hayi ngifone ngimtshela umama mangifika esitoksini ngicela ukuyofona nje hayi bathi angibuye kusasa hayi athi akunankinga ke futhi ke nje yabona ukubuya kwamsasa nawe unethembe lokuthi hayi vele baxoxile nommeli hayi ummeli wami uzongikhipha na kanjani hayi bathi bazofika kusasa ngimtshele ungiphakela uBrian mina uyazi uBrian ngangikuthanda athi ngicela ngiphakele uBrian ngoba ke vele ngiyaphuma ngizobe ngidla wona nje ufuna ukuthi mangifika ngibe ngidla wona nje hayi kuhlwe kube umhla ka 8 ngivuke ngithatha izinto zami lezi majaba ami lawa ngihambe ngenkantolo ngilinde lapha enkantolo ngibizwe shothi mangifika la enkantolo shothi vele phela mawuse uze enkantolo awusaya emabhubesini ungena phakathi enkantolo nje kuseni nifakoza ngimani babili niboshwa ngozankosi nobabili nihlala emabhenjini lapha uyabona mase ngena lapha yabona manje kuthiwa ama-audience bangena lapha kusho ukuthi ngena manje basemsebenzini abaphathi bami basemsebenzini umama sebatshelile vele ukuthi hayi ubaba uyaphuma namhlanje abantu ke babezolalela licala leli ntombazana le ayikho khona umseshi nomunye usisi omhambelayo nje hayi ngifike ke la
ayibizwe le ndoda yokuqala engangihleli nayo, hayi bethi naye ayibuye ngosuku lokuthi hayi ngibe nethemba. Yabona lapha ngashaya uvalo khona, khona le ndoda lena engangihlala nayo lapha ayibashaya ngesinye isigwebo le ndoda ngathi hawu uNkulunkulu wami, shuthi phela nami ngiyagwetsha makunje. Hawu nangempela ngibizwa, hayi-ke kukhulunyeke, kuyakhulunywa-ke uma uzogwetsha, kukhulunywe, bethi kimi-ke angiyikhalele, beqale banginike isigwebo, bathi hayi isigwebo esingifanele ngoba mina bathi ngiyi-first offender, ngoba ngiyaqala ukwenza icala futhi ngiyaqala ukugwetshwa. Bavele banginikeza iminyaka ewu-10. Ngivele ngiqalaza ngemuva mina ngibuka umama lapha, ngibone ukuthi hayi akekho right. Buka abaphathi bami ngibone ukuthi hayi banikela amakhanda, abekho right. Uyabona, kuvele kube ngivele kuhlwe emini-ke ngalowo mzuzu. Vele ibuye yonke-ke manje, yonke le movie le. Hayi-ke ngisuke lapho-ke, hayi-ke ngihlala phansi bangitshele ukuthi hayi-ke ndoda sasokuthatha-ke sikise lapha endlini, ulindeke laphana. Hayi ngithe bengithathe-ke ngiyohlala kuleya ndlu leya. Uma ngifika khona kuleya ndlu, ngivele mina ngicele iphoyisa, khona iphoyisa-ke eligada khona lapha enkantolo. Vele ngiyalahla lo phoyisa, ngibizwe indoda engeke angithekele ubhiya ngeke impala. Yabona angizwa kahle into abangitshela yona mina. Shuthi-ke le ndoda kwakushuthi ngaleso sikhathi 2018 kwakusafika ingudu, ngicathi abaningi bayazi ingudu 1 liter wehanza. Ngathi kwakuyihanza leya necastle mangaphosisa. Ngithi angithela ingudu eziwu4 nenipho. Hawu nangempela indoda ngiyinikeza imali hambe yongithengela izitolo ifaka ku2 liter. Ibuye ithi angigibele etragini la ngingabonwa umuntu. Ngishaya mina le nephu le, ngishaya ngiqede inephu le. Ngishaya ubhiya lo 2 liter ngiqede ngishiyodwa. Hayi-ke kuthiwa sihamba-ke manje senkantolo solanda abanye. Okusho ukuthi-ke balaleli ngizocela ukuthi-ke nginixoxele-ke mase ngoba sengigwetshiwe vele ngizonixoxela-ke usuku lwami lokuqala nje ukuthi ejele kwenzakalani nje ngiqala ukufika khona. So ngiyacela ukuthi ababukeli basubscribe, bafollowe uMkhanya Kude TV show, basubscribe, balandele ku Facebook ngoba ikhasi impela leli elindlondlobalayo futhi elilandelwa abantu abaningi. Siyabonga.